uma ngabe ngibabaza ukuphuthuzela ngonyaka odlule kodwa eyakulonyaka njengoba ngisho ukuthi kumina ihluke kakhulu ngoba ngenza ukukhuluma isikhathi eside kodwa kubalulekile ukuthi ngisho ukuthi yini kulonyaka esiza nayo ehlukile kuleminyaka. Okokuqala esiza nakho impucuzelo kulonyaka iyimpucuzelo yokuhlonipha umtshengisa ingcwenza indidana. Yingakho ngithe kumina ehlukile umfokagcwenza ukusekhona ngicabanga kwami ukuthi ngabe isimo sinjani kwawona impucuzelo ngabe ikanjani. Kuyenzeka ngenxa uqala umsebenzi wokusebenza ngabantu bese uthola abantu abazokholelwa kakhulu embonweni okudlula ngisho wena uqobo. Umtshengiseli angikholwa futhi angikuhaja ngikholwa umtshengiseli awukho umcimbi owayekhona ukubona njengempucuzeko. Ngiyajabula ngokuncane bakhona kunesikhathi la owayengaphathekile khona wayedumuzela esesibhedlela. Kusho ukuthi uthema ngabe ngicabanga wayeshayelile uthema iphaphama into yokuqala wacabanga ukuthi impucuzelo isidlule ngoba uyakhumbula ukuthi wangena kuthi uyeza manje mayiphaphama akazi umsengeni le isidlule. Ngathi ngabona khona ngashaya uvalo ngathi nalomuntu akafanele ukuba ngabe usesimeni sokuphatha uthini. Wangibuza umbuzo wathi mina ngcinela impucuzelo isidlule. Ngathi nayi ayikadluli kodwa nginongabazane lokuthi hlange wathi yindaba. Ngathi uxhaso kasinalo sithole ukwenza-ke umcimbi ubone ukuthi uxhasa lokhu inenkinga ukuthi laba bantu sizobakhokhela ngani abazobekona abaculi sizobakhokhela ngani. Ngaleyo ndlela mina phakathi kwami nawe ngicabanga ukuthi impucuzelo ayingabibikho so sibone isizathu ngeke simemezele ukuthi ingenxa yesapoti so sikhanda isizathu ukuthi siphi. Hayi kwakwenza kwalula wathi mina hayi ukulalela khona uhlele nabo qhubekani la umcimbi obe khona kuphume namaphosta kuthuleke khona uhlele nabo mina impucuzelo abantu bazokhokhelela kuthuleke khona uhlele imali enginabo. Bajabula-ke mina ngoba ngiyayazi influence yakhe futhi ngiyazi nabantu aqhubele nabo so ngiqhubeka ngisho ukuthi hhayi sisothe hayi futhi waphuma esibhedlela kwabayithi yonke into waleba announce ukuthi uyeza even support ngoba abantu baphithizela intombazane uzuyibona abantu bazokhumbula lo nyaka. Ayisake ngibuzana ngoba sekusondele kakhulu ukuthi mina ngizowagcweza manje imali soyithola ukubani isipotho sicabangele sinikeza imali wathi hayi asikho. Ngaleso sikhathi akekho umuntu ongafuna ukuza kwempucuzelo Diliza uthi imali mawuthi asikho isipotho asikho isipotho ngina sokwenza kanjani pho wathi ayibula le nto ugcineka. Angithi yabona njengoba mina sengilekelezekile ukuthi ngiyenza kwempucuzelo thina ya uthi yabona mina ngabacula abaningi abangiphethendayo abenza ngathi bangithanda kodwa ngabangithandi ngabacula abaningi futhi abangithandayo thina ya uthi yabona ngoba ngithi ngiyaya lapha akekho umculo ongafuni ukuya lapha efuna ukungibona ukuthi ngizofika ngiqhume kanjani omunye ufuna ukungibona ngizofika ngimboze kanjani. Ngaleyo ndlela bonke abaculi bayeza batshela ukuthi bazokhokhelwa after umcimbi. Ngizokwenza uthi phela angithi-ke imali izokhandeka esangweni bakwazi ukukhokhelwa bonke. Ngithi mina uma ngabe imali ingaseleli wathi cha ngicela leyo ungakhokheli amazwi aphela awuna wathi ngicilela ngizozamahhala mina nginikela nami angizoza ngoba sithathile isiko kodwa bonke abaculi bazokwazi ukukhokhela bathi naye kulungile Diliza sobona kwenze kanjani. Hayi impela umcimbi waqala hayi kwakusakhona lento yokukhokha thina yokukhokha ecompetitive ama online into entsha abantu ngamathikithi bethengisana. Yabona leyandoda ngendlela eneqiniso ngayo yesimama yathi mayifika yafika ihamba nabantu mhlawumbe abawu-half wabantu abangaphakathi stadium. Ngababuka labantu mase ngibona ukuthi bonke abantu bazongena mahhala ngendlela abanomfutho ngayo.
pho le mali izotholakala kanjani le mali ngoba ngisho ama-security angitshela ukuthi angeke akwazi ukumelana nalaba bantu wangenzela isimanga ngokwagcwele wathi uma ifika nesangweni bamuntu abantu mhlawumbe khona into wayena ncwadi ngoba angimazi lokhomanda abantu kanje wathi uma ngabe fika nesangweni wasehamba wamaphambi kwabo wasethi wonke umuntu akabamba ulayini athenge ithikithi akekho umuntu ozongena kwimphuthuzelo mahhala ngezwa ukufikela yingozi bawathenga bonke abantu amathikithi ngesikhathi bethenga amathikithi sengena umcibelile ngiyazi ukukhuluma ngayo uthi uyabona-ke uyabona hayi bangena abantu basifika ngaphakathi abantu nakhona abangakanani ngalowo nyaka sasebenza kahle isikweleti sabakhona abantu bakwazi ukukhokheleka so uma ngabe ngithi-ke umtshengiseli wey'nhliziyo empucuzeko ziningi izinto engingakwazi ukuyibala ezenzeka bekuthi uma kuphela umcimbi umtshengiseli isikhulume mhlawumbe 3 hours so-analyze sibukusana ukuthi yini edinga ukwenziwa ngonyaka ozayo uyazi khona into abantu abangayazi iy'ndleko zokuza kwempucuzeko for umculi ngisho ngala baculi abayingiselayo uma bezokuphucuzeka zingaphekwe imali umculi asuke ekhokhelwa yona for impucuzeko sihlale sikhuluma nabaculi sithi impucuzeko akona umcimbi wokuceba even kuthina nakuba abaculi futhi abaculi bayaqonda lokho yingakho into encane imali ayibizayo akuyona imali ayikhotha for impucuzeko ngokunjalo nabo bonke abaculi because ba-understanda inhloso ngqangi yempucuzeko ukuthi kwimpucuzeko kungawe ukuthi yini uphakathi ungayibulala ikhila yakho ungayilontsha kabusha kodwa uma kungumsebenzi wakho osuke uzowuveza uwuveza kubalandeli bakho yingakho imali oyispendayo izophinda mhlawumbe kathathu imali osuke uzoyithola and abaculi bakompleni ngonyaka 2 years ago ngancube nokhuzane engitshela imali ayispendile eza kwimpucuzeko mhlawumbe imali akhokhelayo imali ayispendile mhlawumbe into ka-4 but he was not complaining nakhona engixoxela wayengixoxela nokuthi uma ngabe uza kwimpucuzeko ufanele ukuyimisela kangakanani yingakho umculi elahlekelwa nayimali ephaketheni eyilungiselela ngoba usuke wafa lolo thando-ke lokuthanda impucuzeko kubaculi yilo olidale ukuthi impucuzeko kuze ngonyaka ka-13 isakhona so-ke baculi ngiyafisa ukuthi-ke kunina nonke ey'nhliziyweni zenu ngiyazi ukuthi umtshengiseli benimthanda njengeciko elinye elidala ngiyafisa-ke ukuthi sonke sikuqonde ukuthi kulo nyaka kuzoba unyaka wokuthi ahlonishwe ziningi iy'nhlelo ey'zoba khona kodwa kuzokwenzeka okuhlukile ngoba naye ubenza okuhlukile ngonyaka odlule ngiyakhumbula ukuthi sahlonipha uMajoda kunabaculi thina esiqaleni nabendimini abangasasekho emhlabeni esiba ney'nhlelo ukuthi senza kanjani kodwa obalonyaka njengoba ngisho ukuthi akufani njengoba ngisho ukuthi umtshengiseli wanikela ngaye uqobo lakhe for impucuzeko wayekhohlwa ukuthi umuntu omkhulu wabeka yonke into eceleni wabeka impucuzeko phambili ngaleyo ndlela abafowethu ngicela sambe namhlanje sazi ukuthi umhla ka-29 August usuku lukamtshengiseli impucuzeko kuleyo nyaka uhlelo losibili esinalo sifakile la ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi sifuna kube khona ubudlelwano obuhle ubukhona kodwa sifuna uku-enhance ubudlelwano phakathi kwesicathamiya nempucuzeko nemaskandi ngakho-ke sizokusuka manje kuya phambili sizokhanda uhlelo lokuthi uma ngabe kuyimpucuzeko sibe nama-artist amabili asuka kwesicathamiya ngaleyo ndlela indlela esikwazi ukufukula ngayo isicathamiya kuyiphupho lami Maciko ukuthi kuhambe kube khona ama-festival esicathamiya la nani baculi bamaskandi enizoxhasa khona niyoba ama-guest
noma ngaba ababili noma ngaba abathathu kodwa into yesithathamiya ikwazi ukugijima kwenye level labo baculi bakhona abokuqala iqembu lesithathamiya likhona ekamfuka Mkhize isango abafana beCollins elesibili i-Messengers iZulu Messengers angithi ngiyabona oshuni labo abahlukile besithathamiya sithathe oshuni abangafani nomuntu ozolebuka akwazi enjoy ngisho belandelana nemaqembu amabalayo adlala ngoshuni abahlukile ngoba kodwa amaqembu lawa azoba khona abantu abaningi bawaphakamisile nasey'nkundleni ukuthi bacele ukuthi lolu hlelo sikwazi ukuthi siqale ngabo. Lo nyaka kuhlukile ngey'nto ey'ningi sinanabaxhasi abasha ngicela ukuthi ngikhulume nalabo engizoqala ngabo ngoba benza futhi into ehlukile for umaskandi. Bafowethu sekuze kwasilungela manje sekuze kwasilungela ukuthi sikwazi ukuthola angana ukubiza ngo-corporate noma ngathi kodwa ukwazi ukuthi ngaphandle kahulumeni sikwazi ukuthola iy'nkampani ezokwazi ukuthi zikholelwe kwinto yabantu abamnyama edinga ukuthi ikhuliswe ibeke kwelinye izinga. Sesikhale ubudlelwane noPrasa. uPrasa-ke abeyitimela. Ukuba khona kwabo futhi ngizobona ukuthi kuzokwenza ukuthi impucuzeko kulonyaka ihluke kangakanani. Sizokwazi ukuthi si-activate ngisho ey'timeleni. Kunabafowethu ekuyibona esizohamba nabo siyey'timeleni engizobasho siyo-activate ey'timeleni kusakaza kuzobe kubonakala kusakaza ngisho khona ey'timeleni activator ngoba abantu abagibela iy'timela abaningi yibo laba be-community yethu leyamaphinzi. So-ke uPrasa uhambe wa-acknowledge lokho ukuthi bayabona ukuthi abantu abaningi abagibela iy'timela ingxenye yabeningi isuka kwe-community amabhinci base bethi-ke bazosondela entweni yawo amabhinci ukuthi futhi abathandi bomculo abeza lapha kwimpucuzeko bazoba-transport babalethe kwi-event ley'timela. Baphinde futhi bababuyisele emakhaya. Ngithi-ke lokho sikunobonise nje lokukhuluma ngoba ukuthola uPrasa as i-transport partner kamaskandi kuzosilekelela ngendlela exakukwenza. Siyabonga abafowethu ukuthi uma uNkulunkulu elibeka kuma-position enikuwona ngiyakwazi ukucabanga ngemuva ngisikhumbule ngani ukuthi ngobani ngoba umculo kamaskandi uyithi futhi uyimumva lethu futhi uyikusasa lethu. So uma ngabe-ke uNkulunkulu eselibeke kuma-position lawo enikuwona bese becabangela abantu abamnyama ngale ndlela ngathi uNkulunkulu enganivikela njalo liyozohlala elizona lingakhishwa muntu. Siyabonga kakhulu. Ngiyathanda ukuthi sendlula kubona ukuthi nabo baphakame nikwazi ukubabona ukuze kuhlangana nabo emgwaqeni nikwazi ukubacela amathikithi ey'timela. Becela abafowethu bakaPrasa bakwazi ukusukuma nikwazi ukubabona. Niye ngenkosazane esithanda ukubuka isuke eGoli kuNomilana nje athi iyaflya nozakwabo beza bazosibona khona lapha ngemuva kusho kunamahloni yokusukuma angazi ngazi kodwa ngiyayibona khona nakulowenza amabika ama-transport updates nane phethe camera lapha nofaka ibuku nisikezokuzini.
sesiphinde sanenhlahla futhi bafethu wajoyina uSminoff, angisho ukuthi umculo uSminoff laba bakatshwala. Impela bayingxenye yomasikhuze nomasikandi festival kushuthi nje bafethu ngalela la ngizobe kumnandi abantu bazobe beduma. Hayo kuzobe beduma ngalela la. Siphinde sibonge i-provincial government ukuthi ihleze government ngokuthi bahleze benathi. Siyazi bakhona nabanye baxhasa basazojoyina. Baningi baxhasa bakhona njengoba kusobona nalapha khona uSampra abantu bayawazi ngoba usebenza kakhulu ngomculo. Bakhona baningi baxhasa sinabo nakwi-poster babonakala. Lolu hlelo lwezitimela esizolimelezela ukuthi luzohamba kanjani, kodwa ngithanda ukusho lapha ilalela nalaba abacoshayo bakwazi ukubhala bakulondise ngendlela abazokulondisa ngayo bese ngeke sibathathe bonke abaculi ngoba akwenzeki mahhala into yakhona nanokuthi yenzeka within isikhathi esithize. Abaculi sizobe saba nabobani bawu-4 abakhona la endlini ongekho ngicabanga usendleleni. Owokuqala uBahube uBahube ke siphuma naye singene edibeleni sinxenxa abantu. Okwesibili uMkhawa Mtencane. Okwesithathu uLilithi Mfokanana. Okwesifo uPhuzani Mfokabongisi. Nama-influencer ama-promoters asobe saba nawo. Umuntu okubalulekile ukuthi ngikusho lokho ama-promoters enza umsebenzi oyisimanga ngoba ngisho silele ukuthi uyangena kwi-social media umfithu nami ushaya i-content ethize abantu bayithanda. Ngakho inganzalo yethu ngiyanibonga kakhulu ngayo indlela asiqhubekeni siwuphusha umcimbi ukuthi lapho bekhona. Okubambekile bekukusho inhlelo ezintsha esiqhamba nazo. Engicela nihambe nayo kakhulu ileyo yokuthi umhla ka-29 usuku lukaMjikiselo. Leyo impela ngicela ukuthi nihambe nayo ngoba ngiyazi naye lapha khona uyobe enyakaza futhi bayazi bafethu bakuyiphuthuzelo ngisuke show ukuthi uma kaMjikiselo awukwazi ukungabikho ngoba kwamina ngiyahluleka ukuchaza ukuthi iphuthuzelo wayeyithanda kangakanani. To a point ukuthi yayithi yenzeka ukuthi siyafona sesi-analyze ngisho ama-performance abaculi abuze ukuthi wenzani manje lona ife lwamuntu wayiphila bafethu ngendlela exaka ukwenza. Namhlanje-ke bafethu siyamkhumbula-ke kanzalo wethu okwambekekuningi bekuyilokho. Ngiyazi bafethu ukuthi isikhathi esihambile kanti sithole lokuya ngasethunjini. Ngizodedela uSandile la kanjani athi qhamuqa into engithanda ngoSandile akakhulumi isikhathi eside is a 2-minute man. Kuwona into ayenzayo ngisho ekhaya is a 2-minute man. Njengokuthi nginikeze